ohlonishwayo wena ufanelwe lift up your hands and say thank you Lord ngomsa wakho mangalisayo ongihole ngawo kwaze kwaba manje Nkosi ngibonga ukungenisa ebukhoneni bakho sengikhona ke Nkosi vula amehlo ami kamoya vula udlebe lwami lukamoya ukuba ngizwe ukukhuluma kwakho qinisa inyawo zami Nkosi ukuba ngihambe emthethweni yakho ukuze ukungena kwami kungafanani nokuphuma kwami Baba ebusuku sebenzisa inceke yakho ngokwezwi lakho ukukhulumisana nempilo yami ngoba ngiyakholwa ukuba unedinga nami ngoJesu Kristu inkosi yethu amen ningabuyela emuva bazana basinikelisayo keep standing I want us to receive a gift I want us to receive a servant of God I want us to receive a vessel of honor. Ngiyamthanda lo baba. Ngithanda uNkulunkulu ophila phakathi kwakhe. Ngithanda uNkulunkulu. Kulezi insuku sishodelwa abantu intshumayelo yabo efana nokuhamba kwabo. And thank you man of God for modeling your sermon. And bearing fruits of your own convictions. Servants of God who are here, we honor you. Thank you for honoring us this way. Thank you for traveling all the ways from far and wide. We don't take it light. We appreciate you, we honor you, and we pray that as we sit to dine in this master's table, your coming will never be in vain. I want us to give a warm injongo welcome. Swag welcome to the apostolic and prophetic evangelist, the preaching mission, the Bible encyclopedia, the one who speaks the oracles as the oracles of God, the one who speaks heavenly intellect, all the way from KZN, Mhlathuze Richards Bay, evangelist. Kambush and Jove. Come on, church. Put your hands together. Jesus. We can be seated. Glory to Jesus. Ayibonge inkosi enkazimulu. Akabonge uJesu. Bazalwane ngivumelene namhlanje ebusuku to give honor where honor is due. Hloniphe kakhulu to our bishop nomama uNdlunkulu uthwala egameni kaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngobuholi abanabo nenhliziyo abanayo for umsebenzi kaNkulunkulu, for standing with the message of the kingdom decades after decades. Aksiyona into encane leyo. Bishop nomama siyabonga kakhulu. Indeed we are inspired, we are challenged ngeministry uNkulunkulu abaphe yona. But more than anything, for the heart they have for umsebenzi kaNkulunkulu. Indeed bazalwane asiyona nje generation esweleyo abaholi. We have seen uNkulunkulu esipha abaholi benhliziyo yakhe nenhliziyo yomsebenzi wakhe. Siyakubonga kakhulu lokho. Kumthandazo wami kakhulu namhlanje kuba uNkulunkulu omusa aqhubeke njalo abagcine abalondoloze
because of what they stand for in the kingdom of God. It takes the heart that has been worked by God to do such, because such needs a lot of sacrifice. Siyabonga kakhulu Bishop. uNkulunkulu ngathi ngigcina intondolozo nakho konke okubiza igama leni. Kulonyaka uNkulunkulu anenze lokukhulu nokumangalisayo. Asibashayile izandla ezinkulu egameni kaJesu. Sibingelela abafundisi Bishop noma abafundisi Bishop asebahloniphile kakhulu egameni kaJesu. Sibingelele ibandla lonke elingcwele, every department ekhona namhlanje. Be greeted in Jesus' name, amen. Awutshela makhanda ukuthi isikhathi sokwehlela ekujuleni. Luke chapter 5 verse number 4. Egameni kaJesu. Then we shall look at some few principles. Then we will pray in the mighty name of Jesus. Oh, amen. Sesifikile bazalwane. Now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep, let down your nets for the draught. Amen. Luka chapter 5 verse number 4. Kuthe esinile ukukhuluma wathi kuSimoni, kela ekujuleni nese amanet enu. Inkosi mayibusise ukufunda kwezilayo inhlangano yonke engcwele ithi amen. Namhlanje bazalwane ngifisa sibuke nanti izwi that is found in the book of Luke, which is our theme for our crusade egameni kaJesu ethi launching into the deep. There are different types of fishing you will find in the scripture. Number one, uzothola ukuthi there's a fishing that is done through casting. La kuthatha khona inetha ijikijelwe, then mayisijikijeliwe uyangena phansi, then you pull it. Lo nhlobo yokudoba eyona umuqeda ukudoba ngayo that requires cleaning and mending of the net. Oh, amen. Uma uqeda ukudoba ngalolo hlobo requires cleaning ngoba ibuya no fish nazo zonke izinto ezinye ongayidingi. Futhi ine possibility yokukulimazela amanet. Kuphinde futhi kukhona uhlobo lokudoba where you use the rod. Uyakhumbula uJesu uma bemkhulumisa into yentela lithi iBhayibheli he instructed Peter ukuthi ahambe ayodoba. Lithi iBhayibheli uma efaka udobo lwakhe lithi wabamba inhlanze yodwa, then they paid that debt. Alibonge igama kaJesu. When Jesus wanted to give what belonged to Caesar, lithi basebenzisa udobo ukuyodoba. Bese bakhona uhlobo lokudoba olubizwa kuthiwa i-launching into the deep. Lolu hlobo lokudoba bazalwane lona uma ulenza, it will always require effort from you before you see the result. Alibonge igama kaJesu. It will always require effort from you before you do what bazalwane? To see the result. Alibonge igama kaJesu. Ilona ke ngifuna ukukhuluma ngalo namhlanje. Alibonge igama kaJesu. Okwazi ukuthi njalo uJesu uma ethi hamba ekujuleni ufukwehlisa amanethi akho ubambe, is already waiting you from the side of harvest. Akakuthumele endaweni kanti kuzofika wena kuqala. Let you meet your disappointment again. Remember here, Jesus is dealing with people who have told the whole night bangabamba lutho. Manje uJesu uthi no, thathani ke amanethi enu niye ekujuleni. I am already on the side of harvest. Ngoba enye into ofuna uyigarantele onyaka ukuthi asifukuzela mahala. Already Jesus is creating a platform for us. Ukuthi la masifika nje sibambe ngoba asisahambi neskill kodwa sesihamba nezwi. Awalithi amen bazalwane. But as you study this text, there are few things that touch umoya wami kakhulu uma ufunda lo mbhalo. iBhayibheli lithi uJesu wayehamba ngasechibini
laseGesenareta lithi bese iBhayibheli much crowd they follow Jesus. They follow Jesus to the iBhayibheli it pressed him to hear the word. But there's something that Jesus does that touches my spirit. When he saw the boat, washi crowd wayemkhumbini. Oh, so the land bazalwane. Wenza njani bafowethu? Washi crowd, wenza njani? Wayemkhumbini. Awutshela makhelwane ukuthi that is the power of having. Yeah, amandla okuba nakho. Awunikhona bazalwane. Amandla bafowethu okuba nakho ngoba iBhayibheli lithi laba abantu uJesu babemlandele for a distance. Kodwa uma lokhu bemlandela uJesu efika ngasechibini lithi iBhayibheli wathi uma ebona imkhumbi imile uJesu washiya isiqubu wase eya emkhumbini. Remember akayanga emkhumbini ebona abanikazi bomkhumbi. Waya emkhumbini wahehwa imikhumbi yabo engakababona abanikazi bawo. Because before Jesus could see the owners, he was attracted by what they possessed. Ngoba lesizini ubungena lutho uzogcina ushiyeka ngoba kunegrace yokuthi izinto ziza ngoba unazo. Noma ungenazo eziningi kodwa iba nokuncane because uma unokuncane kungenzeka lokho okukhulu okufunayo ku-attract lokho okuncane onakho. Oh, nikhona bazalwane utshela makhanda uthi refuse this year. Ungabi nalutho nje, ungabi nalutho nje. Hayi bafethu alikwazi uqhobo lungaka endlini kuba wena ongenaqhobo. Ayikwazi imali ingaka endlini kuba wena ongenamali. Shout hallelujah. It is the power of having it. Andibonga igama kaJesu. And iBhayibheli lithi bazalwane they were outside the sight of Jesus. But what they had pulled Jesus to them. Angiphinde futhi. Abanikazi balemkhumbi babengekho emkhumbini yabo. Kodwa uJesu wabona imikhumbi yabo. Abanikazi babengekho. He did not see the owners. He saw the boat. What they had attracted Jesus toward them. Ngoba lesikuka hamba naso noma ehamba naso kodwa sinalutho noma engaphenduka kuso athi ngiyacela nonke la ake nilonje to the deep ayikho into abangangena ngayo ekuthuleni kodwa ngonxa ukuthi laba banakho futhi noma be-frustrated kodwa banakho noma bengabambanga kodwa banakho noma ngakahlangani kodwa banakho awutshela makhala ukhona amandla ekubeni nakho ngaba ungabi nalutho. Shana mahande. Alibonga igama likaJesu. Alibonga igama likaJesu. Lithi iBhayibheli ke babe nemkhumbi namanethi. Alibonga igama likaJesu. Babe nani bafethu? Mamanethi. Let me tell you something. If you are going to follow Jesus without capacity, you are delaying yourself. One of the things you should work this year, full flesh ready. Makuthiwa launch uready. Awukwazi ukhonza kangaka kade ayikho isive elungile. Awukwazi ukhonza kangaka kade ayikho business proposal elungile. Ngoba kusiza ukuzomlandela njalo kodwa awuyilungisanga icapacity to catch. Sometimes it's not the absence of fishes, it's the absenteeism of systems. Yeah, ngoba you see bazalwane kunento ofuna seyikhuze konje bazalwane. Asingabazalwane who are relevant in worship places irrelevant to the marketplace. Uthodulana nje amthanda uJesu siyaqhuma siyagida siyanikela senza yonke into kodwa uma kuthiwa nje lana sicela abantu bazalwane nje abanama masters in administration in government administration uthathi manje ke umasipala usuphatha abantu abangakholwa ngoba abakholwa abajahe ezulwini kodwa besesemhlabeni. You must develop systems ezo attract office bakho awutshela makhe kunamathuba abekelo banakho. As long as you don't have system, I don't care how much you can pray, but even now I'm a systems. It is the season of developing capacity.
Awukwazi ukuphatha ifoni ebiza ungena license. You are failing yourself. Tell on you are failing yourself. This is the season that God demands capacity. I got abakhona abazalwane. Awutshela emakhaya na usame something. Awuhlanganise something. Awuqale something. Ukuze inkosi emithumela ekujuleni unawo amanethe. Oh hallelujah. Babe nani bazalwane babe nemkhumbi nani? Namanethi, that boat and the net. And you must know bazalwane ukuthi boat is a symbol of the local church. It's a symbol of what? Yeah. You can't be launched in the deep without belonging in the local church. Yeah, uNkulunkulu singamenzi Father Christmas. Singamenzi sangoma uNkulunkulu. Ufika uzolanda nomuntu ongenabo ubudlelwane naye. Yeah, bless season abantu abazobamba kule season abantu abane track record ye local church. Uthi David, those who are planted in the house of their God. Uthi bawumile emagcekeni akhe before ufuna ukuyongena ekujuleni uyakhonza yini. Oh, ngicela amen enkonzweni. Awutshela makathi local church is important. Yeah, noma ngabe kuthiwa ke walimala musukuhlala ekhaya, find the local church. Noma ngabe ke wahletshwa walimala, noma walinyazwa obani, you must find the local church. Akekho sobamba engakhonzi. Hayi akekho sobamba engakhonzi. Ngoba uNkulunkulu usebenzisani ibandla to launch believers. Albonga igama kaJesu. Let them say, I left church and not God. You are already out. Awukwazi ukulahla isystem asebenza ngayo. Oh hallelujah. Albonga igama kaJesu. Yeah, so oh Lord. You know why you need the local church? Because oh Lord, you can't be launching deep in isolation. Awukwazi ubamzala no island bese uyafuna ukubamba into ejulile. Lo makho ongafuna ukukhonza hlukana nawo. Lo makho ongafuna ukukhonza. Lo makho kuba casual toward church attendance. Lo makho kuba casual toward home sales. Lo moya wakho kuba casual toward izinto zenkonzo. Kuyapractice awukho, kulungiswa isonto awukho, kuyakhonzwa awukho, kodwa ufuna ukubamba. Ubamba ngamuphi umoya awuthathephi? Albonga igama kaJesu. Yeah, lithi oh Lord. You see bazalwane, ngicela unginike warning kuba bonke abantu abathanda ukukhuluma umathanda ngesonto. Yeah, uma uzwe kahle ukuthi ungena okudelela okugcwele, then you speak better about the church. You see, you can't undermine the tool that God is using to launch believers to the deep. Awukwazi ukundermine indawo ekwenze wangcono. You can never outgrow a place. Khulekela umoya kuyithoba. I am telling you, ayikho into ongayenza outside the parameters of the local church, because here you are given divine strategies. How to carry yourself, navigate yourself throughout the week, throughout the month. If there was no local church. Because esontweni utufika ungabatshela ngiyinkinga zakho kube nomzalo nohlabalela ingoma lengoma ithatha imthwalo uthi usahleli kanjalo kube nomzalo nothandazayo umthandazo wisa umthwalo uthi usahleli kanjalo kushunyayelwe easy linkosi imthwalo yakho. Don't undermine a local church. Oh hallelujah. Don't undermine the local church. When people speak bad about the church, you must tell them to know manina nas. I was defeated and out. But I find myself and the shout hallelujah. Bazalwa
ukuvumela abantu bangcolisa amanzi enwaphuzayo. Musana ukuvumela abantu umathi umuntu emasondweni kudlalwa ngani naye emjolweni kudlalwa ngaye. Umuntu esondweni kudlalwa ngani naye emsebenzini kudlalwa ngaye. Umuntu esondweni kudlalwa ngaye mthatha nami emadlozini. Ishana maya awuthita amabili uthi angisasuki la. Sofela kule ndawo, sokhulela kule ndawo, sogugela kule ndawo, sohlala kule ndawo. Awunikhona kodwa bazalwane. Awutshela maka sofela kuwe Nkosi. Sobambelele impondweni ze-altar. Indawo yethu lena. Ilapho esithola khona amandla. Ilapho esihlala khona. Wathi uDavide kunye engikufisayo ukuhlala endlini kaJehova. Awunikhona kodwa. Tshela nemasayindawo. Noma ameva yasihlaba. Noma inhlupheko siyahlupha. Noma siyashonelwa. Noma silahlwa abantu. Noma siyadivoswa. Kodwa uNkulunkulu akasidivorce. Tshela umakhelwane ngilinyazwa abantu hayi uJehova. Ngilahlwa abantu hayi uJehova. Ngihletshwa abantu kodwa indawo yami le. Indawo kabalena. Awutshela maka indawo yethu le. Indawo yethu. Indala bazalana. Indawo yethu. Umhlaba uyalingana wethu lena indawo yethu lana singena sibuthakathaka siphume sinamandla singena simsila siphume sizinhloko singena sishayiwe siphume sinqobile. Greater is he. Awuthita ababili abathatha indawo yethu le. Ugogo wangiletha la, umama wangiletha la, nami ngase ngayithathela uJesu. Ingcono wathi Isaya wosani kimi nonke ngikhatheleyo. Ofunene senokutholwa nimbize seseduze omuba shindlela yakhe. Lapha kukazinto ziyenzeka. Lapha kusenjongo eqhubekayo. Lapha Murana nami nama ushahade. Tshela indawo yethu le. Awutshela indawo yethu le. Hayi ngeke sizwe ngabangaphandle afuna ukukhuluma ngaqala ngene ngaphakathi. Athi uJesu mina ngisango ongena ngami ufumana idlelo. Tshela le ndawo ingenzile. Ngafika ngasebenze yangenza le ndawo. Ngafika ngithakathaka yangenza le ndawo. Ngafika ngikhula phatha kata lebra kotaka kodwa bapha abantu bale ndawo. We have come to Mount Zion. Sifikile entabeni. Egcwele igidigidi zengelosi. Awutshela makhulu kunengilosi eyikhona la. Obheke ithatha iy'nkinga zakho manje zinyuka nazo. Zithatha kwakho ziyezulwini. Zithatha kwezulu zehla nakho. Thatha iy'nkinga zakho inyuka nazo zibuya kwasezulwini. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Wabamandla ayatholwa. This is our place. Hey, abahede labake basimene. Abahede labake basimele kancane. Abahede this time. Akwazi ukukhuluma ngento ongayazi. Khuluma ngento ongayazi. Ujomakalana akudini ngoba indawo yethu kune language yakhona. Abanikho kodwa nikho. Babuza suka sentini manje. Ubathatha othula manje.
Othula manje. Athi about those who speak in tongues, they edify themselves. Oh, bazalwane! We can't afford to be casual with the supernatural place. You can't undermine this place. You can't. You can't. Bazalwane. Lo nyaka decide lo nyaka. Usakhethiswa ukukhonza ngenxa yebaby shower. Nobaba wengane akaziwa. Angikho namhlanje enkonzweni ngiyakwi brother shower. Uhlobo lunabangani olwenza izinto ngesikhathi sokukhonza. Uyabo sondelana. Kufuna sifike nakule level ukuthi lapha emndenini yethu lezi ihlobo ezithanda ukusingcwabisa ngesonto ngoba ngafuna ukuphazamisa umgqibelo waso. Funa sibatshela ukuthi ke nani uma ngomgqibelo uma ngesonto sitholakala. Njoba nani ningeke nifike futhi uma kuyisabatha. Hayi ayiphakame bika Jehova. Let us stay. Hayi bazalwane, ningasilahli isibindi senu sokholwa. So a boat is a symbol of the local church. But they did not only the boat, but the net. The net is a symbol of the weight. I want you to be loaded with the weight. Aye, bazalwane, you must be loaded. Uthi uNkulunkulu encekwini yakhe uthi wayibuza uthi yini lela yathi inceke umqulu lona yasithi inkosi idle lomqulu udle uthi eat the scroll uthi ngawudla lomqulu ngawudla uthi kodwa wangimangaza ngudla uthi ngesikhathi ngudla it was sweet like a honey kodwa wathi manqeda ukudla usufike ngaphakathi uthi yajika lento yababa lento. You see, basa, listen to me. A low level yokukhonza ugadwa abantu nokukhuzwa abantu. Ilevel ephansi yokukhonza ukuthi uwenza izinto uqala ukuthi ubani kanti masukhulile when you've come to maturity awukhuzwa abantu ukhuzwa yiswe ethi uthi uyigqoka into ekufanele lithi hayibo le ndawo yakuyo. Asikwazi lasisebenza khona sifika abantu abangagqokile nalasikhonza khona sifika abantu abangagqokile kusenkozweni apha kusecaweni apha kade unalo yini izwi elithi hayi kuyakufanele kodwa lithi izwa hayi kuhle kodwa kusefashionini kodwa because when you're not loaded with the weight ufuna abakhokheli. You can say it's old fashioned or what? Let not go get serious. You know why? Because lana kunama saved sinners. Kunanda bazalwane singama saved sinners. Musu kwanza ngendlela ezoprovoke the sin nature. You see, muso sibuyisela eGibhithe sikhumbuzo anyanisi ngoba siyabazo anyanisi baseGibhithe kodwa izwi selasikhulula kubo qoka ngendlela efanele ukhonza uqoka ngendlela ezoprotect umakhelwane. You see, ungenazwi you move from deliverance to deliverance. Hambi inkonzo zama deliverance umungenazo. Ngoba in the lowest level yokukhonzwa ufuna kanjalo upheshethwe. Udeliver. Kuya highest level yokukhonzwa ukhululwa yizwi. You sit down and spend time with the word. Esikhathi uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala lento ayifunda iyangena emoyeni wakhe ifika idala into. That's why my people perish because of ignorance. Lele verse libhlungu bishop lithi uNkulunkulu my but they perish.
ngoba nami ngeke ngikwazi umvikela umuntu ongenalizwi lokumvikela yena. Uthi noma ungowami kodwa ubune ignorant, usathana une access. Yeah, noma ungowami kodwa nami ngeke ngikusize kwi-ignorance. Abantu bami bayabhubha. Uthi uNkulunkulu ngibabona bebhubha every day. Kodwa angikwazi uku-intervene ngoba they are running away from the ministry of the word. And masifundisa izwi wena uthi siyabanga. Masifundisa izwi nje. Sibazalana namhlanje sizokhuluma about building upon strong foundation. Uthi uPaul njengenyanga ehlaniphile ukwakha ngabe isisekelo kodwa owakhayo makaqaphele ukuthi wakha kanjani. Uthi ke ngicela bazalwane ukuthi njoba nakha nje impilo zenu ungayakha eceleni kwesisekelo soJesu. Ngiyacela njoba ubona ukuthi into zethu ziyasheka noma siyaphakeme ziwe ayiwisho ukuthi usathana unamandla ngoba usathana akalwi nokuya phezulu ula ne foundation. Athi omunye mina ngiyamazi uNdlovu. Usakhuluma nje kanje. Lento ayikhuluma isimple ilula kanti noma izwi lingaba lula uma usekujuleni uthola isambulo. Kungamingana na Sunday school Sunday ithi John 3 verse 16 uNkulunkulu athanda izwe kangaka wena indodana yakhe izelwe ube yilona loyo kholwa yiyo angabhubha abe nokuphila okuphakathi. Bazalwane uNkulunkulu wasithanda singakamthandi. Uma usekujuleni uzothola interpretation out of the word and you develop the revelation. Ngoba noma ngakushumeza kangakanani as long in the shallow places ugcina ugxeka lento engikhulumayo uyiqhathanise nomuntu ongekho la. It's time to go to the deep. Tell your neighbor it's time to go to the deep. Asibambeni. Labazalwane Bishop babengena kuphela iskepe namanet. Into ababenayo uJesu yenza ukuthi aba engage ukuthi baye kujuleni. Into esithathu ababenayo they had a certain understanding. Someone shout certain understanding. No, if you don't have certain understanding, no matter the revelation, you won't catch the intention of the word. What was the understanding they had? Jesus asked for the boat. Peter never refused with the boat. He gave the boat. Understanding. The understanding eating. You can never withhold from Jesus and withdraw from him. The understanding ithi ngeke umncishe uJesu isikebe bese uyodemand inhlanzi. Abazalwane namhlanje ke banjalo nje. Uma kuthiwa ebazalwane ake siphume siyobona umzalwane sibanibani somkhuthaza ekhaya wena uya withhold in the service. Kodwa mhla gula wena ufuna ngathi ngavala inkonzo kuyobona wena. Umbuzo uthi njengoba uyibambe zakhe igebhe bawufika ngani abantu kuwe ngoba abantu masebeza kuwe babuyisa inhliziyo noma engamemezela umfundisi. You can never withhold from Jesus and expect to withdraw from him. UPeter wayine divine understanding ukuthi lo baba lona angimnike lesikebe. Already I'm on the negative. Already I'm losing. Vele lesikebe asangisizi ngalutho. Into ezosuka yenzeke manje ngizoluza kanti bekufika umuntu okhiphana ekuluzeni. Oh, I refuse that you may lose twice. I refuse that you may lose twice. Ngiyanqaba ukuthi uluze ibhizinisi uphinde uluze ama-lessons. Uluze umshado wakho uphinde uluze ama-lessons. Luza kodwa. Ungaluzi kabili. Luza okuluzile kodwa ungaluza ama-lessons. Ukuthi why I lost. Akene kublame uSathane ngemkhathi evalekile. Take accountability and responsibility. Ukuthi nami ngangirong. Ingakho ngaluza. You can't be a victim every day. You can't be a victim every day. Awukwazi ukuzwela njalo. Awukwazi ukuthi nokwamba kwezandla kube kweyinyanga benyakubalekela. What was your part kulento yonakala? What was your responsibility kulento engalunganga? Awukwazi njalo ukuluza yonke into. Shout hallelujah. Can someone shout certain understanding? Bishop babengena kuphela a certain understanding, babene certain spirit. Certain? What is this certain spirit? Spiritual spirit of two again spirit. Again, tell your neighbor again spirit.
uyalisa iBhayibheli lithini uthi uPeter sishiyele ubusuku bonke kodwa asibambanga akasho ukuthi sishiyele ubusuku sabuya uthi siluze ngapha sawashintsha amanethi saphosa to the east saluza nakhona sawashintsha amanethi saphosa to the west saluza nakhona uthi weJesu sizama ubusuku bonke shoba usibona nje lana singabantu thina abaphinda phindayo wathi uJesu I can use their spirit for the benefit of their season shutshela umakhelwane phinda futhi awuphela amandla kule kaphana waplaye kuwe wangathathwa phinda futhi phinda uthandaze phinda unikele phinda udumise phinda ukhonze phinda shout hallelujah awuthela neba phinda futhi ayusathana ugadlile kodwa phinda futhi ulimalile kodwa esashani ngoba kuna abantu abazolontsha into the deep abantu abane certain spirit ebizwa kuthiwa again ngicela uphinde futhi ngiyazi walimala before utaphinda ya ungalinto uzuphola obeyozubandi phinda nje futhi kunezinto ofuna uyiphinde masinyane athi angibaluze ebusuku uJesu ababuyisele ekseni namhlanje nginika ugcobo lokubuyela buyela kuleya proposal engalunganga buyela khona hayi basalwane sondelane awuthi ababili uthi buyela futhi awuthi abathathu uthi buyela futhi lento engahlangananga senza njani 2026 siyabuyela senza njani bafowethu awutshela ukuthi the devil is a liar I'm arising again I am facing my situation I am facing my limitations I am facing my limitation ngiyabuyela futhi ngiyaphakama ngiyabuyela emandleni amokuthandaza ngiyabuyela emandleni amokukhonza shakubuyela ungaluza yonke into don't lose the again spirit don't lose the again spirit they had the spirit of again what you just say this one I can use them for ukuthi bayobamba banayo lento ungagive up uyazi no give up ama excuses in language yama failures excuses is a language of failures noma ngabe siphi isizathu onaso songabuyeli si invalid ngicela ukubuza uma kuyaka wena abadependele kuwe benze njani angibuzela makhelwane manje bazokwenza njani ya uthini ngalo sasecrash uthini ngalo lona ongakangizalo osahleli kuma loins ufuna ufikele kule meko yabantu abagive uphayo I refuse in the name of Jesus hayi bafana kungagive up bonke abantu kodwa I refuse to give up awujama kalonyaka siyekele lonyaka sinespeed njengegonyama do it again hayi bazalwana ibikhona kodwa tell them never do it again do it again apply again push again buyela business lakho do it again because uJesu bambisa abantu abangaphela amandla okubuyela futhi alibonga igama kaJesu awutshela makhala kwaze kwasa bezama uJesu bafita kulo moment uyabona abantu abashayela izandla uthi abaphumelele find their story kuze kwasa ya uma babona be celebrate 15 years anniversary obabuza kuze kwasa ayikho into lula emhlabeni ya kuze kusuzama la ya umncanga nophane ebusuku ungangishiyi ya ngizolungisa futhi siyasivuka ekseni isifaniselana ya uma ibona ngathi yasebenza isebenzi kuze kwasa awutshela makhani bamba lo moya kulesizini yabamba nje kuloma uthi yabona bafethu ngiyomane ngifele khona kodwa kusoze kuse ngizama bazothina abantu abami ngibuyele ekhangeni afish bazothina abantu abangibatshela ukuthi what will be your legacy if you quit ngiyathandaza egameni kaJesu may the grace of trying again never leave your house. May the grace of trying again never leave your heart. May the grace of trying again never leave your finances. May the grace of trying again tell your neighbor Sama. Uyalama yande.
Basalwane, uyabona uma ubona umuntu emphambili lana kune chancellor emva kwakhe. Lithi with powers vested in me. Umuntu egraduate. Ungacathwa certificate nje. Umbuzo uthi bungaka ubusuku alale ngadlili. Ngoba empilweni there's no courtesy for giving up people. Abantu abagive uphayo abanasi isabelo emhlabeni. Alamhlabeni ufuna uvuke nje. Yeah. Uthi bishop ulwa inkinga zosuku bese uyolala. Uphinde uvuke ngakusasa ulwa inkinga zosuku bese la empilweni ufuna uyitshela ukuthi yabona ke namhlanje inyathelo zolungileyo. They are ordered by God. Uthi inkosi ngihlulekile izolo, God, I am removing the garment of shame. I am wearing the garment of glory. Arise and shine, for the light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Shout it. Kwabazama kwase kwasa. Ibambelento. Deep is a place of the unknown. If you look at the deep standards. Deep is a place of the unknown. Deep is a place of the comfort zone. Unfortunately, you can't have comfort zone and harvest at the same time. No, awukwazi ukuba ukuthatha comfort zone uphinde une harvest at the same time. Ngoba a comfort zone is in the shallow, a harvest is in the deep. And one of the problems ngabantu in the shallow places, which shallow waters are comfortable. And unfortunately, even though shallow waters are uncomfortable, but there are dangers of shallow waters. Shallow people. Abantu abagcina la nosebeni. Abantu abagcina kosebeni, uma bebona abantu bakwi deep benama harvest bafaka inyoka phakathi. Uma bebona ithandana kahle uthi umdlisile lo mama. Ilanguage ke le yabazalwane. Ya uthi ayikho indoda engathanda ufazi kanjena lokho imbiza kamnandi kangaka njengoba mina ngingabizwa nakamnandi yama result obasosebeni. Uma usosebeni awazi ukuthi abantu bathathe risk. Ngoba njengoba uJesu hamba nekujuleni ulwandle lalulwa. And it was during that day. The tide was coming strong. What to do, Jesus? Take that risk for the last time. At least the risk send it touch with my weight. Jobo player safe. What about the generation? Why are you robbing your generation greatness? As you are playing safe. Hey, isizini lena buka iminyaka onayo, buka indlu ongenayo. Buka iminyaka onayo, buka imoto ongenayo. Buka iminyaka onayo, buka ingane zakho ozoyishiya ingenalutho. Tshela makhanda isizini yokuthatha irisk le. Isizini yokushiya indawo ephansi. Hayi bazalwane. Tshela makhanda makhelwane. Check iminyaka yakho. Hey, webazalwane. Uma ngashona lo mama umthembile uzophila ngani? Ngicela ke manje ngicela uvuswe iminyaka. Awuyeka okunye manje, awuyeka abantu. Ngicela manje uconfront iminyaka yakho. Awuconfront ipossibility ethi uma ngavaleka lo mthombo, how will I survive? Njengoba mhlawumbe uthemba ukuthi mhlawumbe ngizoshada ngibe right uma ungasathathwa. Funa uyicabangele calculator phela. Awukwazi ukuhlala in the shallow places. Ungaye ekujuleni uzothola ama results. Oh, hallelujah. Awutshela ngani makhelwane beside iminyaka awubuke lo mnotho esiphila kuwo, awubuke umnotho we-GNU, awubuke umnotho we-GPU. Izinto ayisafani naqala, imali ayisangeni njengaqala. Kunokufanele khona abantu abahlakaniphile manje bayayishiya indawo yasekuqaleni bathi let me launch. Uthi mhlawumbe into zami zohlangana. Yeah, into zami mhlawumbe ezohlangana leli bandla ngizobe ngine big church in 3 years. Ukungabi nayo. In 3 years uthi ngizobe ngine big church. Because these teachings
that I'm releasing these days to grow the church. Even Ngakuli. There's someone that must, you say, be confronted by your limitations. I'll calculate now to 1, 2, 3. Malezi ingane ngishiya zinje. Ziyohlala nobani. Njoba zinjena nje. Umemeza iti uzuyeke. Kodwa ufuna lezo ngane ziyohlala nathi. Lezi sithi awukahle sisi awukahle. Awukahle ngoba kimi izothi awukahle sisi umhlathi uhlangana nesitamelo lapha kabi kahlungabi ngoba kunezinto engengikwazi ukuyi-afford awukwazi uzongibulalela iy'ngane sengiyikhulise nzima kangaka akaze ngiphendulwe ingane webazalwane. It is the time that you sort out your own house. Move your house from the shallow places. Be confronted. Tomorrow maybe you won't be there. Put your house in order. Ningisize futhi. Lezi ingane enishiye ngasekuqaleni ezingazi umuntu omdala, ezingazi uNkulunkulu, ezingazi hierarchy, engazi honor, engazi inhlonipho. Ungisize. Musani ukushiya izingane lezi ezihlaza kanje namalamsam. Yiphi ingane ezongilalela ungishiye nayo uthi mzala ongigadela izingane zami ingane ne3 million ine3000. Ngicela ungisize, ngicela ungenze njani? Ngicela ungenzele nje ukuze ngoba izosixaka lento eshilo ushiya disaster wena uyibona uthi uyathanda kanti uyamosha. Ngicela ungisize kanje. Ngicela ngoba lezi ingane zakho uhlulekile ukuyifundisa impilo. Azazi umuntu omdala, azazi experience, azazi lutho nje. Kuduma zona ekhanda lazo. Ngicela ungisize kanje. Le 9 million onayo kuma policies na kwimpesheni nakuma life cover. Ngicela ungisize lo life million ungayishiya egameni lomuntu. Ishiye kwi trust. Uthatha umuzi ufa kwi trust. Bese abantwana beba ama beneficiaries of the house. They can live but they can't sell. Ngoba angimele umuntu ozothi umama wabhala mina. Ngisabani uzoshiya indleko isebenze kanzima enganeni yakhe intombazane ishado umfana ngaphesheya ayidivorce ngo6 months idayiswe lendlu. Umfana ka6 months athatha uhafu we-estate yakho, athatha uhafu wendlu yakho isebenze kanzima. Ngicela ungitshela umakhelwane uthi thatha lezi zinto uyifake kwi-trust. Bese wenza abantwana ama-beneficiaries. Bese wenza nje, bese uthatha i-access yale mali uyibeke kwi-deep. Uyibeke phi? Bese ubatshela ke i-custodian of your trust ukuthi ke uma ngihambe bengakastate isikole. Uma ngishona ayikho imali ephumayo. Nikhokhela ama-rate nibanike imali egrocery. Nizocalculate nani ngokwama probabilities omnotho. Ukuthi ranti nibanike imali khona they can buy groceries, they can pay rate. But imagine ukuthi grade 12 ono distinction owodwa u50,000. Angithi usamkwenzani usama ukuphusha ama desires akho noma usungekho ngoba awukwazi ushiya umuntu ne1,000,000 kodwa engakaze abhekana nelecture. Bese ubatshela futhi ukuthi ke grade 12 ono distinction abathathu u100,000 kanjalo bese uthi uma umuntu egraduate itrust imthengele imoto no100,000. Usama ukudla le mali kodwa ngeorder uyicontrol usethuneni. Awutshela makhanda ake sijule ngokucabanga. Ake siye ejuleni. Ngoba le mali uma uzoyishiya emagameni abantu kuzokwenzwa amaphathi lapha kwakho. Uma bebathathu uyabatshela mhlawumbe uma bebabili noma yedwa noma bebathathu noma u4 noma ubhuti wabo wokugcina
engaba mncane uyabatshela wena irresponsibility yakho sisibakho. Uma begana wena uhamba phambili. Uma beneyinkinga emshadweni wakho wena hamba phambili. Bese uyabatshela ukuthi igraduation ihamba nemoto no 100,000. Uma nishada umshado uhamba no 200,000. Uzama le mali ukuyidedela but uyidedele in the deep. Ngoba akekho umuntu ongaphunyele 300,000 ebhekana ne lecture for 3 years engabanga ne certain level of growth. Kunento balance ukuthi ubhekane ne lecture. Yeah, for 4 years. Umuntu ufundiswa umuntu wase West Africa ungamuzwa. Uhlala uattend the lecture for 6 months unga understand lutho. Leyo feeling iyodwa it develop another character of fighting comprehension. Ukuze ongafundile angasondele emalini yakho. Tell your neighbor, launch into the deep. Fihla fikeli imali zakho sihambisa kuphi ekujuleni. Niyeke bantu benkosi. Bantu benkosi. Ake niyeke ama funeral cover amaningi. Take love covers. Pension covers. Awuyeke kube noma ngicabisana aba u10 bekhipha u40 30 10 awuyeke lonke. Be strategic. Uzonqabeka nge40. Ayodwa iright thatha umzimba ebekwe uyofakwa phansi. Into ebalekile set up your children bengajoleli indlala. Ufana wakhe engathandana namantombazana amadala ngoba ethi ufuna imali ethi usathane abanonusela bethi imali sami sengilindile ngiqeda ukulinda ngiqeda isikole umama wami wabeka umthetho. Launch uyalamaya nanamayane asibambe nakho kumbani. Tell your neighbor the dangers of shallow waters. Remember the dangers of shallow waters. What God is planning for you next, it won't happen in shallow places. Mhlawumbe umthandazo ya last year ka 10 minutes ibisebenza hayi kulonyaka. Uhlawumbe umthandazo usulela embhedeni usumbathe ingubo babegameni kaJesu. Lonyaka ngeke isebenze. Lonyaka isizini yokulontsha into the deep. Ngicela amen basalwane. You need to go where it's scary. You need to go where no one in your family has ever went. You need to say, I'm the pathfinder. I'm the generational breaker. I am the one who start to do greater things in my family. Because I am the generation that lives in the dream. In the shallow places. Listen to me. One of the dangers of shallow waters, what you are looking for has migrated to the deep. Njoba nuhlelana osebenje lento ayifuna isithuthile ihlele ejuleni manje ayizi kuwe wena ufuna uthatha i-risk yokubhekana namagaga sokugcina ukuze uyithole. You play too safe for your troubles. Unenkinga eyiningi kodwa unokholo oluncane. Yeah. Ngathi unamalumo yimeya indlela ocasual ngayo nje. Ngathi ushada umlungu onemali osezofa yabona indlela nje ocasual ocasual indlela oneyinkinga ngayo uhlafuna ngisho ubala uhlelwe ehlafuna nje uhlafune ukhuluma wedwa ubale kanje uhleza ubala kanje ucabanga kodwa indlela uma ufika enkonzweni uphinda udlala ama game enkonzweni we are too casual. You are too casual for your problems. Indlela usathana kuzonda ngayo akumele ngabe uhlelo osebeni wena unabangani aba wrong. Yeah, unabangani mara une cycle wrong. Niyakwazi uba amantombazana nje ibe nesikla amantombazana kodwa ningakhulumi ngamadoda. Ningakhuluma abafana, nikhuluma ngama property. Nikhuluma ngo JEC. Nikhuluma ngama investment. Nikhuluma ngama holidays in United Kingdom. Niba amantombazana kodwa focus.
But ungaphumelela kanjani nje uhlala nabantu abashana. Umuntu wena bathi ukuphi uthi ngisenkozweni bathi futhi. Kanti abantu abakwaziyo fena bazuthi lelivika katholakali. Kusukela Sunday ekseni kuze kushaya iSunday ebusuku lelivika katholakali. Bathi uyephi uthi ukazinto ziyenzeka usenjongweni eqhubekayo. Hambe kujuleni. Awutshela bekhali kulonyaka. Khotha. Hayi eqaleni. Kodwa ekujuleni. Qhubekelani ekujuleni. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Tell your neighbor what you are looking for has migrated to the deep. Hallelujah. Tell Makelwan, the deep, it will scare you initially, but harvest is guaranteed. Tell your neighbor, Makelwana, the move of God is in the deep. The provision of God is in the deep. Imoto ezinhle zisekujuleni. Imali engconywana isekujuleni. Amathuba angconywana asekujuleni. Izinto esizidingayo zisekujuleni. Amandla amasha asekujuleni. Ugqobo olusha lusekujuleni. Izinto zakho zonqotshwa ekujuleni. The nasty move is in the deep. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Oh, hallelujah. As I'm about to pray, they've done everything that they were trained to do. Kodwa bangabamba. Benza yonke into abayaziyo ngokudoba. Kodwa bangabamba. Yonke into abayaziyo. Then the next question is, what do you do when you are failing at the place of your expertise? Uzazi kahle ukuthi umzali oright uqotho ukhulisa kahle ingane vele kujikele nje. Wenza njani uma uhluluka endaweni oneshobu? Uthi indawo yami mina ngumdobi. Phela uPeter umkhulu wakhe wayidoba, ubaba wakhe wayidoba, na wayidoba. Wayene experience of 3 generations. Kodwa one day wahluleka sengathi akazilutho. Wenza njani uma uhluleka endaweni owuchwepheshe kuyo? 2 things were limitations of Peter. The first thing that Peter did excellently in their losing season is to leave their boat empty. Ngoba uJesu akayanga kubokuqala. Oqala wongena emkhumbini womnika icapacity yokuthi angene. Ngoba kube wawugcwele something wayengekangene kuyo. Noma uluzile ishiya inhliziyo empty for imove. Musu ukuluza bese uvala inhliziyo for izwi. Ukuluza akusho ukuthi awukhonzi. Lokufaka inhliziyo eziphukile kuphela. Ukuluza akusho ukuthi wenza njalo. Ukuluza uthi hey ake ngithathe break, asithathe break la. Ya lana sikhonza sangathi sibambile. The first limitation into abaqala bayenza kahle ukuthi they left their boat empty. Another limitation that could have prevented their restitution and restoration ukuthi uJesu uzo advisor abantu abango fishermen with a carpentry background. Manje kunento ethi engasitshelana. Angithi yayazi lento. Yeah. Yeah. Leave your heart open to receive divine communication from Jesus who's got a background of carpentry. Ngoba ukubamba uzobamba, but your ego is your limitation. Ngeke ngizwe ngobani. Ngeke ngitshele umfundisi ongafundanga.
ngeke ngitshele umuntu ongadrive imoto esezingeni lami noma singadrive imoto esezingeni lakho we have received communication about you. Webazalwane immaturity ekukholweni ngicela ukukusiza ngiyakulapha uma usukhulile awuphatheki kabi ukuthi uJesu ufikile wanga address isimo sakho kodwa wafuna umkhumbi wakho. One of the sign of maturity ukudedela umkhumbi noma ungekho sure yini ozoyithola. Manje thina uNkulunkulu simenza i-jukebox. Yabo sifuna ukufaka imali bese khala ingoma. Kanti la nokuyidedela umkhumbi. Kuthule kuthi cwaka. Base bakubuza ukuthi kanti muphi lo uNkulunkulu wakho. But uma ube faithful ekudedeleni umkhumbi uzoba faithful ekunikeni isivuno. I pray for your ego this year. Kulonyaka boniseka. Kulonyaka vuleka amehlo. Kulonyaka lalela noma bangenalutho. Kulonyaka lalela nalomama mbona ngathi akekho serious. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha indaba ianswer yakho ayifake endaweni eyiundermineayo. Shout hallelujah. Shout Lord, deliver me from my ego. Oh hallelujah. Nasi sitengcela ukuyibeka sithandazi. You see bazalwane, Jesus never gave them the chance to recover. What besafika nje be? Peter ozongiphusha. Uthi Peter uba manje lo. Uthi ngimphushe mina. Ngixake kangaka. Nabantu abathanda ukuzenza serious thina sixakekile. Anu uyabona ukuthi ngiyawasha la. Wathi just Peter ozophusha. Can you still push while you are disappointed? Can you still push while you are distressed? Can you still trust Jesus noma engakwenzelanga lutho? Usengamthemba uJesu uhlala usebenza nomuntu okhonza abanye uNkulunkulu athi ubheka abanye uNkulunkulu bangenzeleni kodwa wakho ngathi akakwenzelanga lutho kodwa usengasho ukuthi noma kunzima angahlangene uthi njengendluzela ilangazela amanzi emfula amaningi kanjalo umoya wami uthembe wena Nkosi alibonga igama kaJesu lithi iBhayibheli as I pray. Oh Lord, this is too much. This is too much. Let the people as I pray. Oh Jesus, wenza into eyodwa for their miracle. He stretched them in their distress. Athi Jesus, yabona manje balinde baphole laba. Bemakhaya beyocabanga bawophola. Angibasebenzisa amanxeba evuza igazi. Angibasebenzisa disappointment isela. Angibasebenzise bedoubta ngisho ukukhona bami. Yeah, no healing ngoba lento ufuna ukuphola mayithatha 3 years le healing uzothini. Kufuna webazali kuzopholwa ngendlela bafowethu. You can't afford to lay low now. Awukwazi ukuthi ngizothi ukubamba iback seat. Njengoba webazalwane, awukwazi ukuthi empilweni there is no vacuum space. Uma uphuma khona bazongena. Awukwazi ukuxegisa manje noma kubaba le noma ishisa lensimbi ibambe ipholele esandleni. Tshela bakali sibambe lezo ngane kunzima kunjalo. uJesu akanikani ithuba lokuphola. Sophola sibe siqhubeka. Awutshela sophola ngendlela. Kohlangana ngendlela. Yolunga ngendlela. Kodwa we need to stretch ourselves. Bambake, why Jesus was stretching? Uma uJesu abastretcha ethi abaye ekuthuleni. Number 1, they needed to ignore their failures. Ayizolo zikhona. Mntaka mama, don't be too hard on yourself. You have done well so far. Congratulations. Don't be too hard on yourself. You have done it. Kwakuyeke kwayizwe ebusuku iqhawe wena. Kuyeke lokho ongahlangananga namhlanje hayi wena uyiqhawe. Ikhona isingle parent ekhulisa izingane zabafana. Siqonde sithi thwi hayi uyiqhawe wena nge. Don't be too hard. Awutshela maka awushayela uthi congratulations.
congratulations to me. Umyeni wami washona kodwa congratulations. Angisebenzi kodwa hayi angidayisanga ngomzimba. Congratulations. Pat yourself in the back. Sishaya isifuba. Uthi hayi nqamisile, you have done it. Hayi sibongiseni, you have done it. Hayi mntakamzala, you have done it. The devil is a liar. Sisamile. It was not easy. Oh no. Ikhona intandane nje. Intandane izinto ezikaka. Congratulations. Tell your neighbor congratulations. Awuthatha ababili si congratulations. Isondo saliphethe, ulahliwe, wajikelwa abantu, baqapha amanga, but you are still standing. Hey! Oh Shanama. Awukhalela umakhelwane. Uthi khohlwa ngasemuva. Silulele kongaphambili. Awukhawulela omunye. Usethembile. Yona leyo nto oqalile umsebenzi uyawufeza. Maswayika amahle 2026. The devil is a liar. We are rising again. We are fighting again. We are applying again. Siyalwa futhi. The devil is a liar. Ngisebenzile, ngizamile. uJehova ungakimi. uJehova ngakimi. Tell your neighbor congratulations. I celebrate yourself. Sithengele iwasha elisha, sithengele ifoni entsha, abothenga ingubo entsha. Bethi wenzani? Uthi ngiyayibonga. Ngizamile. Kade ngingelula, ngizamile. Ngadivorcwa, kodwa ngizamile. Ngagula, ngazama. Congratulations. Simengeyawo, congratulations. Ngicela ukuthintela aba-5. Uthi mntaka mama, uyiqhawe, usamile. Yebo ungalunganga, kuningi okulungile, kuningi okwenzile. Unemoto, unomuzi, uyasebenza, upendile ikhaya, ufundisile abantwana, uzamile isonto, ukhiphile entendeni, wafaka emazenkeni, uzamile. Awutshela nabo usamile. Awuthetha abawuthela ukuthi usamile. Phumula manje. Thatha umoya. Wait upon the Lord. He shall renew your strength. Yabababababa. Yadadadadadada. Rapapapa. Yatakashe. Ulabababakashe. Rakapatatata. Dedededadadada. Ushamandeya. Ulababakakakakakita. Ikakakaya. Congratulations. Ayitwana. Shotwana. Awusamile ntwana. Usamile mfowethu. It was not easy, but it was worth it. Let us dlule kuye bafika abanye. Awutshela makhanda uthi ntwana. Hayi usamile. Take a break. Do. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Mayate. Sule fihlakalo. Sule simanga. Mafuwa amajiki. Uyena izolo. Uyena namuhla. Uyena naphakade. We have fight. Usamile. Bukhulu mununa nanama librapa tateti tato tutata yelemande ilando undande libibi bibaba babaya
lebrekete. Oh, afumile amazulu, lifumile ikumkane, lifumile uJehova, makhoba akhawulezayo, mafunga angajiki. Wena izolo, yebo namuhla, yebo naphakade, uJehova wenza indiso yami ungakimi, uzamile. Oh ya. Shada. Open your mouth and pray. Yakada. Yandando. Don't be too hard on yourself. Basalwan. Already life is too hard on you. Don't be too hard on yourself. Ignore your past failures. You've done well. Ngobusuka bodwa. Usiwazi ukhomntu uNkulunkulu ongekho. Ngobusuka bodwa bongabambi. Futhi uzobona uyathanda ezulwini. Yini ngaleli balanga ongabambanga ngalo uJesu adlule ngalapha. Yini lesizini enzima kangaka ube neswipe. It is the realignment. Lift up your hands. Say, Father, in the name of Jesus, every effort engiwenzayo kulonyaka ayobuya nesivuno ngegama lika Jesu. Baba, ngiyabonga ngamandla amasha ngogqobo olusha nenkazimulo ngegama lika Jesu. This season I am celebrating every little victory in the name of Jesus. Baba, I pray, keep me safe until the storm is over. Ngegama lika Jesu. Ngiyawamkela amandla amasha. Ngiyayamkela uvuselele emoyeni wami. Ngiyayamkela alignment. Ngiyayamkela lelizwi. Ngegama lika Jesu. All is not lost. It's just one night of misfortune. But yena uthembekile. Jesu ngiyabonga. Clap your hands for Jesus. I've been trying, looking for the house at Dolopin. When I was distressed, ngikhathazekile uma ingqondo yangibuza uthi yini inkinga. Ngithi mina indlu. Uthi lelo yakhile. Cash ngaphandle kokweleta. Uthi yini ngayo? Bathina ngakabaniki lutho. Uma uzokhathaza izinto ezingakafiksi ikhono nazo. Wathi ulala ebridge ngathi cha. Wathi ulala ungadli ngathi cha. Wathi so why? Celebrate yourself. Sometimes we focus on what we don't have. So just lose ubumnandi wezinto ezikhona. Ngifocus engaleni engayitholi njengakhaphuni ize ngiluze umshado. Kanti naqhubekani nithandana. Esasidalelwe khona kuyofika. Noma ilanga. Stop being too hard on yourself. Mangitshengisa abantu abangangawo abaka-achieve lento achieve. Ama indlela ekhaya mina ngisebenza ukhalela umsebenzi. Wena une degree wena. Isizini yokufocus kulokho esinakho. Sibe silinde patiently lokho esingenakho. Ngoba nesinakho sake sangaba nakho. Can the Church of Jesus have grateful hearts? Asimengenya. I want us to launch into the deep. I want us to launch. Ungazolahlekelwa injabulo lokho nakho. Ubheke ongakahlangani. Enjoy your hard work.
yazi funa ujabuleleni ujabule uthi olwandle ebusuku angibuyanga nalutho kodwa lungibulalanga. Ngifuna senze nje lo mnikelo as we are launching to the deep. Come in, Jesus.